Nilaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina benhlonhle noPhapha ekhanda. Siyabingelela izifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Ukuthobeka kwethu nokuthobeka kwenu masekuhlangene kwakha olukhulu uzwano nokuthula ezweni. Siyabingelela siyathemba ukuthi nani niyaphila. Igama lami King Sicaka ngolapha kaloqa le Black Life TV. Igama lohlelo ke yilo lelo hlelo izimpande zama-Afrika isimbelambelane sohlelo into emile nje engagodluka engayindawo. Ake sizwe ukuthi namhlanje udaba siniphathela nalithini nesihambeli sethu esizoyikhulumela sona ngomlomo waso ngqo singakhulunyelwa yithi. Sawubona mama. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila. Ubani lo? Uzandile Mqansi igama lami. Ngiqhamuka kwaNongoma. Yeah. Okay. Mhlambe ngale ukuthi siye kuphi nakuphi ake sizwe mhlambe from la uqhamuka khona to la usukhona manje ukuthi kuqale phi njengoba sasila. Okay, udaba lami namhlanje ngumntwana nje okhulele ekhaya elinomndeni omningi. Yes. So sakhula siyifamily binokuzwana masibheka nje bekuzwanwa kakhulu futhi siwumndeni ngingasho ukuthi ubuhlangene. Oh yeah. So kwaqala ke kwavela ke inkinga ke ngokukhula kwethu ke nje nokukhula nokuqhubeka kwempilo nokuhamba kwesikhathi. Bese abantu abahlala no babomncane no babomdala besihlala nje ifamily kaBaba because uma noBaba bebeshadile. So kwenzeka ukuthi uma ahamba emhlabeni sisale noBaba. uBaba maye uqhubeka isikhathi uBaba abe umuntu engathi ungena kulezi zinto zokuthwasa. Okay. So maye ngena kulezi zinto zokuthwasa iqaleke ihlaseleke emndenini kube ukuthi uBaba usewumuntu ongathi uyanukeka emndenini engathi uyena othakathaka Uyaphathaphatha. engathi uphatha imithi. So kwahamba ke kwacaca ukuthi ke uBaba kumele ke siba abantu kumele siphume ekhaya ngoba usewumuntu onukeka ngathi ungathi umuntu othakathayo. Oh yeah. So saphuma ke noBaba uBaba umuntu othenga inxiwa lakhe. Sahamba ke sayohlala naye ke njengoba singabantwana bakhe. Hayi ke ukuthi ulapha abantu kunabantu abafikayo mabegula bathola usizo ephatha amakhambi esintu elapha abantu ngamakhambi esintu. So kuhambe ke kuqhubeka isikhathi until uBaba kube khona la impilo ingathi siyaqala isingasangathi ayisahambi kahle. So uma uBaba bese impilo yakhe isingahambi kahle kwakucaca ukuthi phela thina ngoba sisakhula futhi sisafunda ngaleso sikhathi. Sabantwana and besiphila ngokuthi uBaba afanele lapha abantu imali ingena ngokuthi siyasiza egcekeni sabantu abamsizayo lapha nalapha. Kwaqala ke uBaba ke impilo engathi iyamnciphela ke wangena ezibhedlela waphuma yaphela kanjalo ke impilo yakhe. So mase kusondela umndeni mawusondela vele ke mawusondela usondela engathi usondela kahle. Baqala babe khona vele ababesondela kahle obaba omdala babesondela cause impilo yayisinzima ngoba akekho wayesebenza ekhaya. So osisi nobhuti bami cause sasihlala sodwa. Akusekho ma asekho baba. And now impilo bese nijwayele ukusiza uBaba nje lapho. Sisiza uBaba and uBaba belaphela iguli zakhe. Sithina esilethe izinto mhlawumbe makhona akudingayo mhlawumbe makhona okufanele ayogezwa ithina simsizayo lapha nalapha. So saqala ke impilo kuBaba mayingasekho ke yaqala impilo yabanzima. Mayisibanzima ke kumele ukuthi kube khona into ukuthi ke manje kufanele sifunde ukuthi impilo iqala ingathi banzinyana. Wangenelela kumndeni bekhona uBaba abadala noBaba omncane besebenza besaphila ba right. So uma basondele kuwabantu abasisizayo nje lapha nalapha basithengela igrosa kube ibona abasilethela ukudla njalo ngenyanga nje kube ibona abasibuza izidingo zethu ekumele siphila ngazo emhlabeni. So iqaleke kufike khona nje uBaba omncane umuntu owayesondela nje yabo umuntu umthemba usondela kahle yena because uyasibuza nokuthi esikoleni kuhamba kanjani yabo. So umuntu mayesondela kanjalo vele uyabona vele ukuthi vele ifamily le isondela kahle. So sibuza izidingo zesikole
uyabona ubona ukuthi hayi kusho ukuthi-ke manje shuthi sesiqala phansi sibuyele esikoleni nama-siblings lawo esinawo. Hhayi-ke asithengele igrosa, into zokugqoka nje. Kuwumuntu osondela kahle, wasondela sase sabona ukuthi hayi uyena muntu esingamthemba. Hhayi ngelinye ilanga-ke abe umuntu othi ucela ngimphelezele since ubaba nje ngoba phela ubaba wakho nawe ongeke uze ucabange ukuthi umuntu oyifamily. Hhayi acele ukuthi ngimphelezele leli langa kunala khona indlela ayithathayo but sizobuya. Kwangathi nje kuyi-weekend away ngasho kanjalo. Ngayisahamba-ke hhayi ngivume nami ngimphelezele-ke ubaba omncane. Angithathe-ke sihamba ngemoto. Hhayi mase endleleni sisahamba kuvele nje angani uma ngizothi ngazumeka. Hhayi ngizumeke angeke ngize ngikutshele ukuthi kwenzakalani emva kwalokho ngoba ngaphaphama sengikwenye indlu nje. Le ndlu le ngikuyona nendawo engikuyona angiyazi cause ngiphaphama manje ngikakwe iy'lwane ey'sabekayo. Ngeke ngize umuntu ngiyifisele kuleya nto cause leya nto lena engangikuyona yayisabisa ngaleya ndlela le ukuthi ngay'buza ukuthi ngifike kanjani la. Uma ngithi ngiyaphaphama ngibona ukuthi le ndawo engikuyona iyasabeka. Hhayi kanti kuzongena nje indoda ngithi ngiyabuza ukuthi kwenzakalani lana ivele nje ingiphephethe kusho ukuthi umuthi wayo le yayewuphethe ingiphephethe ngivele ngiquleke. Uma ngiquleka ngiphuphe engathi ubaba ufika ephupheni uzongitshela ukuthi la ngikhona ubaba omncane wami uzowuthwala ngami. Ngibona ukuthi kuyabona-ke manje kusho ukuthi umuntu kuyaphela-ke ngaye. Uma ngithi ngiyabona ngibona ukuthi hayi kusho ukuthi kuyaphela-ke namhlanje ngami ngoba angazi muntu la and le ndawo le ngikuyona angiyazi. Kumnyama nje futhi kuyasabisa kule ndlu cause ku-dark, kunezinto ey'lengayo ey'sabisayo, kuney'lwane nje ezisabekayo. Mangiphaphama-ke kuleyo phupho kusho ukuthi uma ngicabanga nje ubaba lapha wayezongiseyiva cause indlela ekwakwenzekala ngayo ngathi uma ngiphaphama kulelo phupho ngaphaphama nje ingqondo uma ngithi ngiyabheka kusho ukuthi nje ngase ngigaxile naleti kahlahle laphayana ngase ngisetshenziswa nje kusho ukuthi kwase ngifakwa imithi emzimbeni wami, sengifakwe iy'naliti, sengigaxwe iy'ntambo. Ubona futhi ukuthi kwakusazoqhutshekwa ngoba khona izinto ezasey'bekiwe lapha engathi iy'pikili. Kusho ukuthi nje ngangizoshayelelwa ngesipikili, ngangizoba umkhovu kahle kahle. Kuthe kusuka lapho-ke ngaphaphama. Uma ngiphaphama ngiyaphaphama lezi y'lwane kusho ukuthi zay'salele. Uma ngithi ngiyabuka ngiyabona nomnyango engathi uvulekile kancane and angathi akhiyiwe. Ngivuke lapho nginyonyobe ngiphume ngibaleke. Ngithi uma ngithi ngiyaqalaza ngibona ukuthi kuyabalekeka futhi akekho ongilandelayo. Ngaphuma ngabaleka, ngibaleka nje ngiphume emahlathini kumnyama ngiyazi nale ndlela engiyihambayo. Ugqokekile kodwa? Ngangagqokile ngaleso sikhathi, ngangagqokile. Ngaphuma ngabaleka kusebusuku, ngaphuma ngabaleka ngiphuma ngamahlathi. Kangangokuba ngathi uma ngifika ngabona indlu nje yayikhanya encanyanyana nje ngathi kuloyo muzi ngabona ukuthi kukhona ngathi khona abantu abahlalayo. Ngafika ngangqongqoza ngafica inhlanhla leyo, ngafica kukhona ugogo wayehlala khona nentombazanyana encane. Ngafike ngangena necapha ngabuza ngacela ukuthi ngicela bengikhombisa indlela ngidukile. Ugogo wangithatha-ke wanginikeza into yokugqoka, wanginikeza ngafike ngasichaza isitori sami ukuthi kwenzakaleni. Wanginikeza into yokugqoka, wanginikeza into yokuthi ngigeze, ngadla, ngalala ukuthi ekuseni kukhanye and then mase ngiyakwazi ukuthi ngiqhubeke ngithole indlela yami kumele ngihambe ngayo. Kuthe kusenjalo ekuseni-ke ngivuke ngiphume-ke ugogo kanginikeze-ke imali ukuthi ngikwazi ukugibela ngihambe. Uma ngiphuma ngihamba la
ngithole indlela yokuphuma ngihambe ngifike ekhaya ngifike ngiyichaze lento ukuthi hayibo kukanje bangibone vele nginey'ngcabo ngumuntu nje ngathi ney'ntambo nezinto nje bekade sey'fakwa nje emzimbeni shuthi nje ngabe ngase ngifakwa nemithi sengiphuziswa izinto nje shuthi kahle kahle ngase ngiqala nje vele sengenziwa sengingena kulento. Hhayi kuhambeka isikhathi-ke ngithole-ke izangoma-ke ngithathwe-ke ngiyiswe kumuntu wesiZulu. Lo muntu wesiZulu-ke shuthi-ke angilaphe kodwa lento shuthi uma ngibuka ayizange iziphume nje kahle kahle egazini ngoba ngiye ngithi noma uma ngihleli phakathi kwabantu ngibone ukuthi uma ngibheka noma ngizizwa ingathi ingqondo yami iyahamba yabo njengomuntu engathi nje ngathwebuleka. So nje noma ngihamba emgaqweni nje ngiye ngizwe sometimes uma ngihamba emgaqweni engathi uma ngihamba nje emgaqweni imoto iyahutha thola ukuthi mhlawumbe ngihamba phakathi nomgaqo imoto ihuthe shuthi ingqondo yami mangibheka ibuye ihambe. Sengumuntu ohanjelwe ingqondo sengumuntu engithi uma ngihleli nje ngibona ngazuthi nje ngiphenduka isilwane kahle kahle sengabe angathi ngiyisilwane engathi ngizizwa ngathi nginoboya ngathi ngimfene or sengiphila iy'mpilo ey'mbili manje angisaphili nje impilo enormal njengaba bonke abantu ukuthi nje ngibe phakathi kwabantu uma kusemcimbini angikwazi nje ukuya emcimbini mhlawumbe uma kuthiwa kunemicimbi ngihlale phakathi kwabantu ngumuntu nje ukuthi azizwe nje engathi ngihamba ngiphenduka isilwane. So nje lento iyangihlupha kakhulu ngoba ayikho inyanga engayihambanga futhi awukho umuthi engingadliswanga wona kulashwa lento ngaphakathi egazini lami. Uphi yena baba omncane lo? Usashona ubaba omncane. Kwenzakalani? Mangizwa cause kukhona ugobeleka ngimhamba I think shuthi ekuphumeni kwami lapha ngokuqa kwami ngibaleka shuthi izinto zakhe ayizenza kumina shuthi zangenzeka cause uthiwa wathi ngena nje endlini wayisheka phansi eqhuma igazi ngomlomo namakhala. So kwakuhamba kwakhe kanjalo-ke emhlabeni. Shuthi angazi uma ngibheka shuthi iy'lwane noma zajikela yena ukuthi leli gazi kwakumele shuthi lafanele lishaye mina shuthi kwavele kwahamba yena emhlabeni. Laba abanye abafowabo uma banabela lo daba bathini? Bebeyibona lento noma bengayiboni iyabazuma nabo? Uma ngibaxoxela ngayo yonke lento nabo shuthi nje kwakwabantu ababenganakile because babembona ukuthi umfowabo and futhi igazi lakho-ke kukhona lokuthi mhlawumbe umuntu umnuke ngokuthi uyathakatha kodwa awukwazi ukucabanga ukuthi ngase kufike kule level ukuthi umuntu uthwala ngegazi lakhe because laphana ngabona ukuthi shuthi kwase kuyothwalwa ngami. But sibonga kakhulu ukufika kwakho kodwa-ke ake singakaphethi uma ucabanga njengoba uyasho ukuthi iy'nyanga usuyihambe kakhulu cishe ukuba naphakathi kubantu osubahambile khona asebekutshela izinto bathi bangakwazi ukwenza into ukhokhe iy'mali kungasebenzi njengamanje deep down uma ukhuluma nabantu awufuni umuntu ozozodlala ngawo yini ofuna ukusizakala ngayo othi bengaphindi lezi zinto osuke wayibona before? Engikucelayo nje kakhulu ukuthi umuntu ngampela okwaziyo ukulapha mayelana nomuntu osengathi wathwebuleka because mina nje I think laphana izinto ezinye engafakwa zona shuthi zasebenza ngoba angisazizwa ngumuntu. So ngicela nje umuntu ngampela ngoba sengikhokhile sengihambe kakhulu iy'nyanga ayikho inyanga engayihambile la kuthiwa khona la ufike ulapheke ngampela bayahluleka baningi behluleka. So nje ngicela umuntu ngampela uzokwazi ukungisiza ngoba nemali sesiyikhiphe kakhulu. So ngiyacela ngampela umuntu okwaziyo ngampela ukuthi angisize avele ngoba manje sesikhokhe ziningi ayikho inhlobo yomthandazo nenyanga esingayihambanga. Bonga kakhulu sesisikhathi nokufika sithemba ukuthi-ke usizo luzotholakala nawe ukwazi uphinde ukuphila impilo yakho enoma njengawonke umuntu. Ngiyabonga kakhulu. Babukele Black Light TV le gama lohlelo-ke iy'mpande ezama-Afrika njengoba selizuleke udaba silineke udaba ey'thebeni siza ukuthi nina maniphawula nizophawula nithini uNkulunkulu akaqhubeke nje abe uNkulunkulu kithi thina sibabantu kuye seniyosala kahle.